buke emehlweni vele uqinisile yobona inzalo. Shisa. Alivusi naleluthe. Hayi ke ngasho. Hayi bro. Sike. Asendoza. Sengene. Bangani. Muhlaba lesiphila kuwo. Sukuma, shushu. Sewubona. Utholakele unelikala. Uqala ushushumbise impombatanyana ngisimphiko elibitalayo. Awungewedvali. Kodwa umthetho uthole wena kwamanje. Msumosha isikhathi semsebenzi. Fakazi lonabo uyawukhuluma ngesikhathi sekufunakala enkantolo. Awufundile Nkosi yami. Lokhona manje sithi kuwe siyakunika isithuba sokuthi ungathatha abameli nawuhluleka inkantolo iyawunikeza abayo. Mina ngiyakaza. Funa le nkosi. Uma zomdala. Yona sa. Hola ki. Inamba yakho kwa. Suffocate. Suffocate. Manje utokhuluma ngathi angibhethela la yini. Kanjani ngiyodala iphelele yonke. Awuyifunza ngenhlonipho. Iphelele. Ngizala lalela. Ngiyeke ngakhuluma naye futhi nginejele uyeva. Awukhulumile naye. Lalela ngizala. So utawuphuma ejele. Ngijele uthi akuphathe. Phela bathi umkhipha ngeparole. Mabuke njani sombeni ngizali. Akhululeka mzali tawubuya. Thatha yini umdala unathi. Thatha yini umdala. Okay. Wena le mfo uthi ngawuchaphatha abafana nje. Anginani ntomba ngani. Shit. Lo. Katsheni. Uyabenya. Nzima ngiphuma la. Sonke sidanzane yinini sipawupete mayelo konke ngithi ngikwami. Sukela namhla. Ngithi umpombatana. Ngihlangana nayo. Ngayibita. Ngithi umpombatana ekhaya ngqaqeni kuphi? Ngiyami. Mtoro. Ndlovu. Modikhali. Ngithi ngiwami. Business lwami. Konke. Ngithi ngihamba. Phinde ngibonge boDlovu. Okatsheni. Hey, kunjani ba? Hey bogogo nabomkhulu. Yathi nendula lenifikela ukungitshela ngayo bogogo nabomkhulu amadlotini kimi. Bathi kunomfana leni79 lesigebengu lesimla bathi khona umfana lo nje. Leni79 lo ngekho loboshiwe. Kuthi tani ukhombise kunefone imali kuyini kwathi kumkhokho lejele. Hey, banitshela lobogogo nabomkhulu ukuthi utanitshela ukuthi imali yokukhokha yena lejele ikuphi. Hey. Bogogo nabomkhulu khulumani khosi. Ningitshela kanjani bogogo nabomkhulu? Aniyathi ukuthi vele nikhona lo mfana lokuboshiwe lo utonitshela kanje. Ngitshela bogogo nabomkhulu ukuthi uyabovumela bogogo nabomkhulu ukuthi laba ukhuluma kuliqinisi yini na? Emakhosi. Akasiso sigebengu uyaphanda bogogo bayaphosisa kakhulu lapha emakhosi akasiso sigebengu umfana nje lokuphandayo kodwa ke emakhosi kuliqiniso vele uboshiwe umnakethu. Hey anivi kahle man. Kuphando lokukanjani ngomlokuphando lokungivetela kula mtimbeni bogogo nabomkhulu banitshela ukuthi lokuphando lokuphando lokungasiki kahle. Kubeka niphandi kahle nanganafikanga lejele. Akhosi. Mina lengikutele la uthi umfowethu aphuma ejele.
Hey, hayi kuthi kinga mfo ndokunika imfulo ukuthi nakanqedwe ukuphumula ejele. Nikwazi ukuthi niphandi kahle, niyendi kahle timvo 10 maphoyisa alikhweshi kini. Tonke timvo 10 tihambe kahle. Makhosi. Hey. Hey. Ngicela ukuthi unisebenzisele nako. Nifuna ukuthi lo nasaphumelele ejele. Unipitele naye nibe kanye kanye nifike nimi emfuleni. Nanifike nimi emfuleni, nimi la khathi emfuleni. Bese nathi tell ngakho nathi huqi wonke lo mtimbo wena. Senibuyisa libisi la tu, nithana libisi and buyisa libisi nilithele la tu. Tonke timvo 10 lokuyendlako lokuphande kwena, tawuhambi kahle. Hey, bakhulumile bogogo nabomkhulu. Hayi. Hey. Makhosi. Hey. Tinkomo. Kuthi tinkomo. Awubuya makhosi. Lendvodza mase iphumelele ejele kuze. Into obona ukuthi hayi makhosi uyasebenza. Hey. Hey. Hey, bogogo nabomkhulu. Hey. Hey. Hayi bogogo nabomkhulu konke kanti ka. Hey. Awuchazele lapho sibamna tema solo kude umehluko vele. Awu mangwenya solo kude. Solo bakanjani nje manje ngoba wabashisa. Solo baphethe labantwana. Angihle ngabade malanga. Hawu. Bahambe nje ngoba nokuthi bashonele. Yathi bayitselele labantu. Kanti tawuthiwane. Yini ngale lefuneka ku kahle vele kufuneka la kimi ngabo. Angadi baba. Mine lashonga ngathi ngidawubulala umuntu. Ngidawubulala nje umuntu ngeke phela ngikhona ukuphila nalabantwana labenta kanje. La bafuna ukutiphatha la mpela lelikalisilo labo. Ngeke ngitshile abantwana ukuthi ufuna kwendekela. Hayi tema, yeke uniphatha kati. Nangu baba wakho. Uyaphi? Uyaphi babe uyaphi? Ushwayitela uyaphi vele? Ha. Sowujakile wena nasikhuluma nawe sibadzala sowujakile. Nangibambeleni anibona? Ha. Yes. Sode isikhathi nathi. Hlala phansi, kuhlala lokho. Makena thina ngibambeleni nkosi yami. Uyaphi? Ngiyahamba. Uyaphi la ngisho nje? Uyaphi vele nje uyaphi ushiya nje la ekhaya uyahamba asathi lutho awasitsheli lutho soyaphi uyaphi? Ete. Manje manje sokuduza yini lapho ke? Ete. Ba? Antiphathe kahle. Siphethe kahle. Antiphathe kahle. Siphethe kahle bani? Ugqoke nje uyavela ugqoke kanje awubone usugqoke njani. Soyahamba nje vele nako shwayi ugqoke kanje. Ngiyabanga nini bani? Wathi wena sesosonekele lo ntombazana lo ngane kusishwa phansi. Ngosamele bangishela kodwa nayo ukuthi. Hamba mzobamba juba bakutha phambili. Manje uyashwayitela. Abone ngamuhle. Akhlanga. Awusuka madoda. Ngimambala stoko sibili, madloda nami. Tibla nalikho lemthini etinyathi fuka mtamlanza atlanjelwa kwethu lana. Gege ntombi yangigegela. My sister wazoba mhlebo. Ayisuka inakatseni satsewena. Manje my sister bocabangani nje ukuthi just nje for a chilling just chathe kancane my sister. Awubuke nje sibawu phela kwesiyami. Ngiyacela my sister just nje thathe nje lesithi nje la kufeleni. Ayisuka madoda. Hona. Ayile la mutha. Athi
achi. Yabona nemambala ingelozi sibili emadlodana namuhla. Unjani wena Moyise? Ngiyaphila njani? Angiyaphila nami. Kodwa sibonga. And really could be an ambulance. Awubuke nje sekungowesito lami lokuqala. Awubuke nje sengiwolo ngiphuthumisa esibhedlela masengigula. Awubuke nje sengiwolonakelela impilo yami. Njani? Ngiyacela kuma. Manje sithemba ngaleso mthanza mpombe. Mangweni ngakwendela noma ngabe yini ukukhombisa ukuthi ngikuthanda. Unani wena? Like I have everything right now. Ningivotse matfotseni. Ngakho bengicela mangwenzi. Uma ndongendi ndivotse matfotseni. Ungibona nje wena siyami. Kude lesengakwenda ngoma sekukhuluma enhlitiyo akusakhuluma. Awubuke nje le routine. Yazi yangithokozisa. Ngijabulisa. Yasathi isihlobelo. That was one thing. Manje phela ngijagile mina phela ngiyalapha yami. Yeah, I mean I could drop you. Really? Yeah, like in a serious note. Ule boyfriend type. Yeah, it's like but I'm unique. I'm fun nabo bonke labafana. Wena nje nje. Buya ube nami ngibona. But maybe what do you think if you could go out? Maybe for a lunch. Yeah, like maybe for a lunch, maybe you could have your own your best friend. I'm sorry. Like I'm sorry. Ngendlela lomuhle ngayo. Nomambalo ingilosi sibili. Welcome and stop. Yeah, mina ungangibita kanti. Kamera lakho mbamba. Yeah, ligama lami nemambala nginivotsa yaseBhayibhelini. Ngingabo ngihamba naNkulunkulu. Ligama lami ungangibita ngaMordecai. Yeah, ngileke nje invotsa yaseBhayibhelini. Kodwa sibonge boya benya. Bye. Yebo njani? Uyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu. Uthambala ngendawo. Ngibabe ayisukela makhaya mana ngwathi ngicela mara ngilela lelinda sile. Oh, okay. Nami ngiyagijima yathi. Uyathi nje ungakagijimi ngive nje ngesongo uvile lekwayo. Shemba yahlabela. Bahlabela ngosami. Awu ude ukuthi singajoyina kanjani? Yathi ngifuna ukuthi sijoyine soyithu. Angati but sitawubona manje ngoba mina Sibonani phela ngoba yipi bahlabela kamnanzi mani likwaya kakhulu nje. Hayi asithi ngisatawulala tukwayo ndakuphendula. Nawubuya ku ngalokuthi hayi angikalahleki ngidangibona noma nini. Kunjalo. Ndakubona Nkosi yami. Uhambe kahle. Shalom. Ngiva ngathi lo mzala wami ngabe akakaboshwa ibe bengekho nawo. Ugangiswa nguwe nje Musa. Enwat. Umuntu nemuntu Bathi umzala wami ibe yena ngayisona vina nake nje ebusuku ngaba kakabo. Umuntu nemuntu utendele decision yakhe. Umuntu nemuntu utendele decision yakhe. Correctional. Sharp. Hey. Yekse. Ba, fokom bajan. Right, mzala. Beba. Ngiyayibona baba. Bathini bathuvela nini lenkantolo yona sitoka tikubhadala phela. Yeah. Vai. Okay.
Alright, bafowethu. Akunankinga ebafumani incinga lapho ndoda siyakhipha masinya. Thandaze mzala lapho mani mzala mani. Awukhuleke mzala please mzala wami. Nami ngakubika mzala wami enkosini mzala please uthandaze nawe ngalapho. Ekuse shushu mfethu awubuye sengifile ngikushunyeka la. Hey. Ngiyahamba ngiyezulini ntankhanza ngingekho waphuthi. Ngizama kumcondzisa. Alright bafumani. Akunankinga ungisendele inombolo yaleli judge ngitokwazi ukuthi ngichumane nalo mase ngiyakule. Khululeka brazo, khululeka sinawo. Phina mfowethu, ungafi? Shap bafo. Imali engaka mngaphi? Wena ungarisha ngemali? Akusiyimali, imali isiyinkinga. Imali ayisiyinkinga. Exactly. Bengilapha kuloka shapa uyana. Angakholwa. Ngibuya khona manje, akubuya khona. Makufika la. Shapa yini sangivuma noma inyanga. Inayibona ke muzi. Unganaki mzala. Mzala ungathi ngitshela nini ukuthi yathi ngibuhamba niye esonveni uNkulunkulu munye. Yebo. Ekusebuka lo kwashapa ufika ngitshela kwathi utawufona. Asho ukuthi asikho simlala. Naku awukholwa namanje. Muzi ayikho nendlela. Yabona ngeke ukukhuluma nabo majesu. Abamzali ukholwa. Ngiyakutshela mina ukholwa ngiyena ukuthi angifikisa mina la ngifuna kuyakhona. Okay, destination lengiyifunako mina. Tshela mina mzala ke kube kuthiwa wena manje bekuthiwa hamba umkhipha lo muntu kube bengekho le mali yale sayibeka. Ngabe umuntu emkhipha ngale Jesu umuntu lapha bathi umkhipha ngeparole. Okay. Ngiyathokoza ukuthi like nemdala ngikhombise wena ukuthi ngihlakane nawe. Sonje. Ayingiloze makhulu. Angikubona ukuthi ngaba yini ngaphandle kwami. Noma la qiniseka. Kungabonyana nje ngicela ukuthi ubambe la noma ngabe sekufike ngathi uyaphanga nje. Sedawa lo. When I go to Sasna, and it's like, I've been thinking about it. Yes, that's not. I was thinking of what's in maybe Mangatsa another car. Serious, I want to cousin than maximum forward. No, but I'm not sure what's in the Latin market and it's just like, oh my god. Business state has got the right guy. Serious, like, and I want to share. Like, it's like difficult to like. Like, what do you think about like maybe if you could take some peace, you know, like I want to know my friend. Thank for the Baskan. Idea? Bumble. Speedy is Panama. Oh, like you know, like I have to feed you. I have to keep feeding you because there's no mistake, you know. So it's banana. Like I don't know what the symbol is. Actually. So, it's in that thing about the business. Yeah, still not years. Like, you've got 23 years. Yeah,
I've just finished this girl, you know, like, you know, so fortunately, we run my business around. Okay. Yeah, so I may say we inherited. Matang naman sa shushu. Shushu? Matang naman shushu eh. Ay, may potential ka. Wala benten lang ang sa restaurant kanya. Ay, may potential. Hi, that's my friend. He's like a brother to me, you know. Okay, ben buta no ko just telling up. Yeah, mga bolsa na shushu party. You know. I got party. Yeah, I'm just a friend. Who can look at this one now? I hope you trust me. Yeah, I know. And thanks for the tea. Okay, baby. I'm thinking if right now if we could go and order something like a pizza, you know, since chips are bothering me. Let's go, baby. Okay. My friend in here. Okay, baby. Oh, Baba. Sunset inyong. Oh, suffocate. Obambe na sanitizer mkhulu. Yeah, mkhulu sesiphoshela lamagciwane nama-pandemic. Ngoba nawangikwazi ukuya kubamba ibuntu abantu Ngicabanga ngijwayele kakhulu. into enjengaleyo nje sigebengu. Sengijikile manje ekuseni nalanga liyashisa la ngephandle. Ulile mfana endlini ekhuleke. Mfana. Ngisangiphole nje endlini yama-ola phela yena akafuna lo sengiphe kuphuma yabona sengidonsa donsa emakhaya Mfana. Otherwise phela vele sengaphila lempilo yesitshale mfana wami yabona. Mfana. Njengoba ngakutshela la mzini. Otherwise ngiphinda isethi mfana kasolo ngijikile nje senze. Ngipholisa umoya nje ami stokho. Ngidlela TikTok edama ama true stories. Awu, utena phi mfana? Yakena ukuthi wena dog yami. Yabona le orange leli ngakujhethe orange la. Ngilipakela. Phakathi ukuthi kuseni ngiyayibamba le orange leli. Ngiyakutshela ngilifakela umfutho kuseni. Manje problem lenginayo wena mfethu lana manje. Orange lo wena. Sengifakela TV ethi nayo ngoba. Ushokushuka mama le. Excel wena ngiyamfuthetela ma orange lo wena. Ngiyamfuthetela lishuka lela mfana. Yeva yini? Asidimali phela. Ubeka yonke into etafuleni plan njengoba ngakutshela wena ngisakhumbula ukufakela le story ngidibona nawe. Yethu. Njengoba ngakutshela ubeka yonke into la. Fayikasi nale nyama yangekhaya Beke manje lithuba lathola ngento niyadlala wena. Lalela lithuba wona sigele msami ngisebenzisa profitable. But problem lenginayo yinye wena mfethu yabona. Usekuse yabona lo mfati lo yena kuse. Ngiyamsola usengahle negative because kuse akafuni ukuthi ngibathise le. Mfana mkhwabisa wethu thina. Ya kude ngishangabhuzo program kuse. Kude ngangenta kanjani phela? But bamithemba kucimbenza ngeke ishawati nje sekulamalanga waridweni ngihle ngiva ngazi ukuthi khona le mvule nangivanisaka namhlanje nangichama wena yabona
ngeke ngamazi ukhona iproblem nyana lekhona eish aphathe utshala mixer le eloma ke lo excel konke phela nanze ngizonibuka la konke hayi wena bakhuluma ngathele 22 uzovela ufike lidele ngongijabhise mfethu lidele imvuleni hawo paradise mfana lidele eish excel sasa ranja yami hawo paradise but lalela yathi sencama kwenta kanjani angivele nje ukukhwela kunjalo yabona ngapho kusabalide bataze bathi mina ngisilima ngisaba kubulala usigwazi mfana ufuna labanye ngeke ngathi ngisigwazi ngoba phela vele ucorrode mina ngabo yabo apart lokuthi nje kuse yabona wena kuse manje udakithi abanami nami nemfa kwena ngaphola impela khona ukuthi angiside ngakho konke imali futhi sesidlala yakene kusenjani kusenyalo ngisekugcineni phela nyalo mina nyalo sengu future nyalo lalela asesicala sishanyana aphela ijuice phela ijuice kubanze sabancane hayi nana asengibukelela kumnanzi hayi ijuice okay lokumnanzi awuthole suffocate king man ngiyakubuya bro Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya. Ngiyabonga bazalwane bami ukuthi namhlanje khona lapha esontweni. Namhlanje ngosami sitawubuka indzaba yokuthi lapha esontweni noma ke hayi la sontweni lama nje ukuthi sigcoka kanjani nokuthi nje ukuthi iphathe njani ungumuntu. Asigcoke ke tigcebhe lana asifaki bo macutex nabo macici la sontweni lana ukuthi lenkizo. Hayi seswa ngani. Ungambuye ngizama wena. Nangu ngabe usisikhathi savuma kusikuthi iminerate entombo ungadiyeke. Ngiyadlala sizadlala ngomfula abashane. Yeye bosisibuka imine ngislave queen Konjani sontweni. Awuna ngitshela lokho waqala ukuphinga nemfoto kana ndiyaba ngaqapha. Ngeke ngizongitshela ngowe mina wena. Kodwa kangitshela kodwa hayi wena benza wena uqala imvoza lapha. Jesus. Sabuya ngolapha lapha. Ubenza sivuka kodwa kanti wena yena kwemeta ukhuza kodwa khona dade wena bithi. Shut up. Lokho waqala thakaza ukuthi yebo uvela umfato lapha kana sikhonzela kwaphula ngo. Tena ngasiba ubula inhloko ngiba ubula ngo. Mfundisi tiqephe. Mfundisi Vele ngesiqephe Thina tiqephe. Hawu. Ngama ngani? Kodwa mina ngitshela lufuna sompheni. Nakhaya le. Ngalokuba wena. Uthatha kusigebe ngomncane Jesus. Yebo, kodwa engakwadi kwakho. Kanti sengasimhlamba la dala bese abantwana wena njani? Wena ngiyenza nje. Kodwa kongamhlamba la dala. Wena thola wena. Wena ngoza kushaya wena. Kodwa ngitshela wena. Ngeke. Wena vele ngizovala umlomo ukudla oqosana nazwana. Ayilungile. Jesus. Phuma thina tema phuma. Ayinzawo. Lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba kulona umhlaba kulona umhlaba